Matthew chapter 16 mfundisi Mshilwane. From verse 24. Cela ungikhulekele kuqala mama. Siyabonga Nkulunkulu. Oh somandla. Baba mfundisi uNtombela. Ngiyela abafundisi bonke. Oh yes. Msebenzini njengoba kumele ngiphange. Ngibona umsebenzi wami ngabe lo. Ngiyolanda imiphefumulo. Ngalandwa ngenxeba, ngalandwa ngenhlungu. Ngalandwa kabuhlungu. Uyabona ukuthi uvumile yini? Wayivula inhlungu. Background yayikho mnandi kakhula kabuhlungu yakwazi konke ukuhlukunyezwa ne-rape ngiyayazi inhlala ngiyayazi ukulala esigangeni ngiyakwazi kodwa basho ukuthi inkosi ngiyayigobela namhlanje my title message uzothi carry your cross. Carry your cross. Carry your cross. Carry your cross. Angisazi sakhosinjani isiphamba. Ayithwale. Njengoba ngisho nami ngasithwala sami. Akukho mnandi ukuthwala isiphamba. Kuhamba nenhlungu. Kuhamba nokushaywa. Ixebuka inyama uvuza igazi. Ugule indlala konke mawuthwala isiphambano nizothi carry your cross ngasibeki phansi thwala isiphambano. Amen. Matthew chapter 16 shanakaya linima kazunya landaya radadaya lakajuka dakabaya kandinela zunyanda limondo koshataya rakapapapali kasunaya. I see in the spiritual realm, I see righteousness. The angel that is moving right now is the angel of righteousness. Tumwendwele sipenduke siphile ubungcwele. Oh yes, Jesus. Cela ubingelela umoya engcwele okhona phakathi kwethu.
I see the angels of righteousness. We are causing us. Not to carry your cross. It is your season. Getting ilang. We are souls. Yeah, if everybody will be so. Can I deliver this? Carry your cross. Huh? If you want to go to Satan, it is you can carry your cross. Don't be bold. Carry your cross. Carry your cross. Kubuhlungu ukuthola isiphambano ngoba let's center usasithwele. Kunama-angels alapha kwakho alokadobile athele njalo amafutha phezu kwekhanda lakho. Uyakhala wena, inhlungu, uyashayeka, kodwa amafutha alokathele njalo phezu kwakho. Unokuthi baba uyinqwele. Siyasuka lapha kumaHebrew chapter 12. Mawufunda mfundisi lapha ku verse 2. Ngicela ukufunda lapha bese ngiyohlala phansi. There was a time bazalwane. Niyabaza ngithi abantwana bami. uDivine, she was very young. I think you were like about 6 months, 4 months kanjalo. 7 months, 8 months. Bazalwane. Uma ngithi my life it has never been easy since I was born. uDivine mina angibakhulisanga nabantwana bami, especially ebusuku. uDivine bekuthe ebusuku ngakhala balala ekamerweni labo, ngimfaka embhedeni lapha. Mayekhala umoya ngcwele during that time mangikhulelwa, wathi umoya ngcwele kimi ngiyakhulelwa physical but ngisuke ngikhulelwa spiritually. During that time I was going for a very deep pain bazalwane, ngangidlula emzimeni, but bekuthi makusebusuku mangilele uDivine mayekhala ngimuzwa but ngilele uNkulunkulu angihlwithe angithathe ngibe ku transvision, ngihambe noJesu, angikhuluma ngomfaneki Jesus Christ physical. Beyafika engithatha hambe nami ethi uDivine makhala athi umoya ngcwele kimi ungavuki. Ngibone ingelosi, 2 angels bazalwane, angixoxe story. 2 angels zifike ziphe uDivine idamu, zimfide ubusuku bonke 4 months, umntwana una 4 months. Ngizophapha ekuseni ngibuyiswe ekuseni, umoya ngcwele ahambe nami ayongibonisa izinto afuna ukungibonisa zona. Engiphe bazalwane, ngaleso sikhathi bengingaka angitshela umoya ngcwele uzohamba uyoshumayela ivangeli. Mangithi bazalwane, carry your cross. Carry your cross. Jesus Christ is alive. uJesu futhi uyabuya. Bazalwane, masiphendukeni, masingadlalini ivangeli, singalixoxini, masiliphileni. Hebrew chapter 12 verse 2 say sibhekile kuJesu. Sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokuphila kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo, wahlala ngakwesokunene sikayise. Hallelujah. Ngithanda nge-English lapha la ithi sibhekile, ithi we must fix our eyes. Gizothi, in the meantime while you are carrying your cross, amehlo wakho mawambheke uNkulunkulu.
noma kwenzakalani so ufika ukuthi isiphambano siyakusinda akusabekezeleki sekuthi shiya phansi ngizothi carry your cross so ubona ukuthi ayikho into nayo izwe lonke liyangihleka amehlo wakho mawangabheki eceleni mawangabheki lapha ku1 mama lithi ngakho sinefu elingaka lofakazi abasihaqeleni yebo ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo fakazi masilahle konke okusindayo nesono esithandeka kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo sinefu elingaka outside lofakazi abasihaqeleni they know ukuthi you are the born again Christian wena gijima ngokubekezela haleluya carry your cross ugijima ubekezela kanjani uswele isiphambano uyagijima siyasinda kubuhlungu kwenzakalani bese uyalapha kuverse 2 bese wenza namehlo wakho must fix abhekile kuNkulunkulu ungabheke emaqaleni kuzoba nemisindo ezoba khona ezofuna ukuphazamisa inqaba kaNkulunkulu while you're still running while you're still carrying the cross but into yenze gijima ubekezele ungasilahli phansi isiphambano izoba khona imisindo khona bazobiza abazothi mfundisi umshulane ungabanaki amehlo wakho Jesu haleluya Jesu yashumayela namhlanje yashumayela phezulu yakho beka kuJesu unephula ngaphandle elikuhambile unemisindo ezofuna ukudisturba i-anointing phezu kwakho ezofuna ukuthatha isibusiso kodwa wena let your eyes be fixed shatatata haleluya haleluya gijima sothi kushima ngokubekezela
usuku carry your cross. Musufuna ukutholelwa ngumuntu. Abanye they blaming Jesus. Ungasablame abanye abantu nawe lethi. Kusakwanjena unenze umngenxa yakho. Carry your cross. Ungathwali Jesus. Wherever now, wherever come to Adam, whenever come only you person your lady, only you person carry your cross. Mighty Jesus. Carry your cross. Yes, Yabona Jesu. Yeah. Carry your cross. It's one anyway.